Ngibingelela abazalwane egameni kaJesu waseNazaretha. Namhlanje bengithanda ukukhuluma ngethopiki. Ngiyayithanda ukukhuluma nathi sowumama, especially ukukhuluma nje ngezinto esidlula kuzona nesibhekana nazo. Nesizenzayo-ke ngoba siyenza not thina kuphela but ngiyayithanda nje ukuthi i-focus yami i-focus komama. Ngiyathanda abazalwane ukuthi-ke sibheke sizama ukulwa naleyo nto ukuthi ake sifunde ukuthi bazalwane singasizakali ngesimo somunye umuntu. Ngeke ngikhulume nje ngathi sewomama especially ukuthi uthole ukuthi mhlawumbe ingane yamakhelwane ikhulelwe noma idla izidakamizwa noma nje ingane yamakhelwane ayihambi ngendlela e-right. Into ayesiyenze thina bomama sayisizakala, siba nokujabula ngoba sibe nalento yokuthi uthanda ukuxoxela abantu ukuthi uke wezwa ukuthi ingane yakabani sekunje sekunje. Ake sifunde bazalwane ukuthi umuntu uma ebhekene nesimo eyomzali ngoba akekho umzali ozala ingane elindele ukuthi izowona noma izoba yilento le esuke isiyona ngaleso sikhathi. Sonke sisuke singazi kodwa sithuka sesihlangana nakho sekwenzeka. Nothi ngoba umzali usuke engayifundisanga ingane, usuke eyifundisile kodwa ingane iyaphunyuka ezandleni ngenxa yani yomoya okhona. Ake sifunde bazalwane ukuthi umuntu uma ebhekene nesimo yomzali njengoba ngibala nje ukuthi sayidinga ingane ikhulelwe noma ingene ezidakamizweni noma ayihambi nje ngendlela e-right. Yabo. Sifunde ukuthi sithandazelane, sikhulekelane ukuthi umthandazele umakhelwane wakho noma ngabe umngane wakho noma ngabe umuntu nje ombonela kude ukuthi ubhekene nesimo, ingane iyamhlupha yenza lokhu nalokhu. Esifunde bazalwane ukuthi sikhulekisane. Singahleki, ngingasizakali ngesimo sakho, ungasizakali ngesimo sami. Nangale ukuthi isondo liyajikajika ngoba abantu bayake besho but nje ake sifunde ukuthi sibe nozwelo, ungizwele ngikuzwele. Kube khona lokho okuthinteka ukuthi ukhuleke, ungikhulekise nami ngikukhulekele, ngikukhulekisele ukuthi ingane yakho ihambe ngendlela noma ibone amaphutha ayo ilungise lapho. Kungabe ukuthi ngizosizakala sengihambe ngixoxa, ngixoxela abanye, ngiyandisa indaba ngengane yakho. Akukho right lokho bazalwane. Ake sifunde ukuthi sibomama nje sihambe ngendlela ekuyiyona yona, silingise omama baseBhayibhelini. Baningi mawuzwa ngabo, iningi labo bahambe ngendlela e-right. Nathi ake sibe kanjalo ukuthi ube umama nje. Ungabi umama la ikhona izindaba nothandayo nje ukukhuluma ngamagama abantu. Ake sifunde nje bazalwane ukuthi ke sibheke thina, sinake thina, sikhohlwe iy'nkinga zabanye abantu ukuthi ubani. Not ukuthi ukhohlwe ngoba ungeke ungenelele. Ngenelela ngokuthi uma ungena enkingeni yomuntu umkhulekise, hhayi ukuthi usizakale ngesimo somunye umuntu. Ake sifunde ukuthi sibekane emthandazweni. Awumbeki umuntu ngoba umazi kuphela noma ungamazi ubuka ngoba kukhona ukuthi ngisho uhleli kule ndawo ohleli kuyona but uyazi ukuthi uke wezwa noma uyabona isimo somunye umuntu wesifazane. Umkhulekise, umbeke emthandazweni ngoba yena mhlampe namandla okukhuleka sezaphela ngoba uma ubhekene nesimo nokuthandaza kugcine usuphelelwa amandla. Asifani, abanye abantu baba strong kakhulu emthandazweni uma bebhekene nezimo, abanye bagcina sebelahlekelwa nayithemba. Nayikhona ukuthi uNkulunkulu ukhona ngoba ebonisa emabhekene naso. Ake sifunde ukuthi siphakamisane ngokuthi sibekane emthandazweni. Uma ngibona isimo somunye umuntu ngingasihleki, ngingasizakali, ngimbeke emthandazweni, ngithandaze, ngikhulekele ukuthi adlule kuleso simo ngoba naye akayifakanga kuleso simo. Ngoba abazalwane ngoba siney'ngane, awuplani ukuthi ingane yakho ibe yinto ebhedayo, into eyenzakalayo. Umhlaba esiphila kuwona, siphila emhlabeni onezinto ey'ningi ey'ngekho right. Ikhona nje ukuthi ngoba thina simazi uNkulunkulu ukuthandaza, sibekane emthandazweni ukuthi uNkulunkulu akangenelele ey'meni zethu. Ngiyacela nje bazalwane ke sifunde ukuthi sibekane emthandazweni, singasizakali. Ake ngingasizakali ngenkinga yomunye umuntu. Ake kube khona lokho nje ukuthi ngithinteke, ngithandaze, ke ngimthandazele. Makubiza ukuthi ngilinde, ngifastele omunye umuntu engimbonayo ukuthi ubhekene nesimo ngoba yena amandla akasenawo ukuthi akhuleke ngoba
makufika izimo kuyaphela ukuthandaza. Sonke siyakwazi lokho ukuthi khona izimo ezifika empilweni ugcina usubona nomthandazo ubona ngathi awukusebenzeli awukusizi ngalutho. Ziyenzeka lezo zinto. Ake sifunde bazalwane ukubekana emthandazweni. Ke singasizakali. Ilelo zwi nje kade ngizoligcizelela ukuthi ake singasizakali ngey'nkinga zabanye abantu. Ake sifunde ukusizana ngendlela yokuthi angimkhulekise ngoba nginawo amandla ukuthi ngingamsiza. Vele futhi khona ezinye izimo ey'ngadingi imali, ey'ngadingi lutho, ey'dinga umthandazo nje kuphela. Ake sifunde ukuthi sowomama ake sikhuleke. Mhlampe nalobu bubi obugcwele emhlabeni ngabe abukho mandla kangaka kuba kusakhona lokhu ukukhuleka. Njengomama bakuqala ababekhuleka behlala emthandazweni kuthiwa omama besililo. Ake sibe yilabo omama labo abathandazayo, abakhulekayo, abakhulekela iy'nkinga zasemhlabeni. Ungakhulekeli umndeni wakho kuphela, khulekele nabanye abantu ngoba abantu babhekene nezimo ezinye siyazazi, ezinye asizazi. Ake sifunde bazalwane ukubekana emthandazweni. Ngiyabonga bazalwane, ngiyacela niqhubekeni nilike leli page. I-support yenu ngiyayijabulela kakhulu bazalwane. Ngiyacela niqhubeke nilike, ni-subscribe, nakuma-comment nisho nje bazalwane ukuthi yini enye esingakhuluma ngayo. Ngiyabonga bazalwane ukunginikeza indlela.